Yes, kwenzakala. Mr. Moto uyile lona. Hlala. Awu Rivati kwenzakaleni? Lena uwile umlenze wakho ulimele ngitshele kwenzakaleni ngempela mntana. Kungani mbuzi engaka? Miyekela ahlale ngokuthula kuqala. Ilalela ke. Mtholela amanzi. Hamba, mtholela amanzi. Ngikhona mina ngizombona, ha? Wena ungahlala. Yebo. Rivati, kwenzakaleni? Ha? Ulimale kuphi? Awuthi ngibone. Kancane. Nkosi yami, kanti ulimele kanjena, ha? Kulungile, ngizokufaka ispray. Ngizozizwa ngcono. Mrs. Moete, ngizosola isifutho ngitshela ukuthi isikuphi. Buka lapha ekhabetheni lokuqala. Kulungile, yebo. Phakathi. Yini lena Sithando? Ngabe silapha? Yebo. Thatha lokho. Kuzobuhlungu kancane, kulungile, kancane. Awubheke nje unyawo lwakho bese liqala ukuvuvukala. Mr. Moete ngimbone emakethe. Bedidekile kodwa konke behleli kahle lapha ebhayisikilini lakhe. Wasuka lapho wawa phansi, ngase ngiphuthuma. Uthanda ukwenza into encane benkulu. Ayikho into enjalo. Ngenyalile nje mina. Mina ngikhuluma into angekho ngithi. Usho njalo. Manje umuphi umlenze ngokukhipha phansi kwebhayisikili? Mr. Moete, ngizosiza impela ayikho inkinga nje njengoba nje uma akukho lutho okwenzekile, ngizoba ngcono ngokusheshsha. Hey Thula, kungani ngenze njalo? Kulungile. Kuzofanele silethele isithombe segun party la ekhaya senze i-decoration kuzokwenzakala nobani uzongisiza. Uyasho khona. Uzokusiza. Laba bababili bangabangani abakhulu kabi. Uyasho uzela ukuzosiza umngani wakhe. Akunjalo yasho? Mr. Moete, ngizosiza impela ayikho inkinga nje njengoba nje uMrs. Moete eshilo ngizonze njalo. Reveti, ngicela usize nawe futhi. Into kanje, soloko mina ngabuyela lapha eIndia. Eyazakaze nje ngayibungaza iGanesh. Manje ngibona kuyisikhathi esihlelo sokuthi ngiyenze leyo nto. Anginjalo Mrs. Moete? Angithi nawe uhambile waya kwa AJ wayohlobisa ngithi? Yebo. Ngikhohliwe yilokho. Uduka khona. Uduka uyenza yonke into unikeza imiyalelo kwabantu abangaphandle. Niyabona baba nawe mina mengisho iqiniso nje lapha na kusho lutho ukuthi ngikhona noma cha. Isimo nje sihlale sofana isimo. Ngcono nginisize khona la. Athi ngikhumule icasilo zami ngisheshe. Asusa. Hayi, musukuba nehlazo umcelela nokuthi senze lokho. Ngitshele Mrs. Moete ufuna ngiqale kuphi? Ufuna ngenzeni? Isho ngokwakho. Kudlulile manje, sengikhululeke ngaphakathi. Yashi, lalela. Manje ukuhlotshiswa kwesithixo senkosi uGanesh la ekhaya kuzokwenziwa uwe, ha? Yebo. Kodwa Mrs. Moete kunesimo la. Miphi imbandela? Okokuqala mina ngifuna inkomishi etiye. Mina ngikhona ngizohlobisa ngezandla zami anginankinga uma sizodlala iband. Ngiyezwala, niyavuma? Ilokho-ke, ngakwenzela itiye manje. Ngikutsheleke futhi, iwe yonke iminyaka ngiphuma phambili. Kulo mcimbi weGanesh ohlezi ubambelwe la ngakithi. Uzobona ngizokudla kanjani, ha? Ngiyabuya, ha? Ayamangazi. Hlala. Uwe kanjani? Ukahle. Kungani wenza lento ngempela? Siunikeza ama decorators lo msebenzi. Nje uDugu bethe akuhlobisa ama decorator kodwa ulila wathi abahambi. Uye wathi kuthina kumele sihlobise yonke le ndawo. Uthe uzinikela kuzophuma ngaphandle masinika abantu bangaphandle umsebenzi. Awumtshele wena ke. Awumbuke AJ, ungakwazi ukuthi usebenzele uNkulunkulu ngokuthi umnikeze imali cha, angithi kodwa ukhuluma noma yini nje yena. Ngicabanga ukuthi uleli uqinisile. Kahle nginomsebenzi ngiyabuya.
Yebo, ngitshele Duka. Yashi yini lena? Kufanele ngikufonele kangaki wena? Yashi ngikunikeze umsebenzi wokuthi uhlomise indlu ukhohliwe. Hawu Duka into eyenzekile ukuthi yazi Wazi kahle ukuthi yini engikhuluma ngayo. Hlukana nale ntombazane udadwabo kalili. uma ngitshela usisi ukuthi ngino Rivati uzothukuthela kabi. Kanti futhi naye uzosho into ethile kuRivati. Duka kahle hle ngiye ekubo kamngani wami yazi manje Kubo kamngani wakho? Yasha kwenziwa nje. Ngicela ukuthi wenzeni kanti? Itiye lakhe lishisa kakhulu nama-fritters sakulungile. Hallo? hayibo Duka. Hello Yash, hamba uyendaweni enenetwork engcono. Hello, uyangizwa? Yash anginaso isikhathi. Uma ungizwa ngicela usheshe ubuye uze ekhaya. Yebo Duka. Woza njengamanje. Ngoba nakho AJ uthathe uside lakho akusho lokho uthi umele uyiqhathe. Angithi wena khona ufuna ukusho kuthini? Futhi nje vele uyohlezi nje umile endleleni yethu, angithi? Hayi kodwa vele nihlale nisendleleni yami. Lila. Ungazenzi isihlakaniphi. Ungakhohle ukuthi ukhuluma nomakoti wala ekhaya uyangizwa? Futhi nje ke wena umusha la ekhaya. Uzwile? Wena futhi akakoqedi ngisho unyaka ufikile. Kodwa manje usushintsha zonke izinto kungani? Ngiyazi ukuthi ngimusha kodwa ngomamezala wakho wena. Ngakho ke khuluma kahle mokhuluma nomamezala wakho. Futhi wena awulona ilunga lalomndeni wena. Ngakho ke kokusiza ukuthi uthula uhlangene nalento. Lila. Futhi wena Saraswati ke nje. Uma khona ngikushintshayo lana ngikwenza ngoba nakho ngithola imvumo kumamezala wami. Manje ke kunokuthi ningisole kumele ngabe ngiyangilandela nina. Kodwa ke vele ukhohlwe nje ngemvumo yami. Ngiyohlezi vele nifuna indlela zokungihlupha nina. Lokho ngikwazi kahle. Angiwanga ngephutha lapha eDebisini. Ubunicabanga ukuthini? Ukuthi angibonanga ukuthi ungiphushile yingakho ngingqikile lapha yana eDebisini. Niyazi ukuthi ngisangahamba ngiyokhona ngeAJ ngani. Futhi uma ngimtshela uAJ ukuthi nenzeni nini uzonjezisa ngendlela enkulu kabi. Ngiyathemba niyakwazi lokho. Cha Lakshmi. Sinikezile ulila ekhishini. uAJ wabezwe wathi nathi asidle. Sizokwenza njani mangasa athola ukuthi thina simphushile? Hawe man nathi uzosiphusha. We Saraswati. Ungakhathazeki. Ngeke ngisho lutho kuAJ ngalokho. Yeah. Ngoba ukuthi uma ngimtshela uAJ ngayi yonke lento, yonke lemgilingwane eniyenzayo izophela. Makwenza kanjalo inkinga. Ngizosendezwa yini kuAJ? Ngisho ukuthi bheka. Angithi wena ungiphushile eDebisini. Ingakho phela mina ngiwile. Waseke wafika uAJ egijima ezongibamba masinyane. Ngoba phela ngikuthanda kabi mina uma uAJ ngibamba kanje yana. Welile. Ngikhuluma iqiniso. Ngizama ukuthi imgilingwane yenu ingisondeza kuAJ. Imgilingwane umngani, imgilingwane uthando, imgilingwane ukuzwana. Manje ngiyabonga. AJ. Uzoya eoffice angithi ngizokuthatha ilaptop yakho ngifaka isikhwameni. Ngizogcinela yona ke mina laptop yakho yes? Cha sikho isidingo salokho. Namhlanje angeke ngiye ehofisini, namhlanje ngizobe ngila ekhaya ngilekelela ulila ngedecoration. Ini? Uyakwazi yini wena ukwenza imhlobisi? Cha, kodwa ngingazama. Ngizokusiza. Namuhla kuzomela ngenze isimanga sokwenza umfanekiso ngesandla esizodwa. Bamba la. Thatha la. Qaphela ngizowa. Xole. Yini yona ngempela lesiyenzayo? Yabhora nje lento lena. Uqinisile.
U-AJ usinikeze lo msebenzi ngisho singekho isidingo, washiya nawo lo msebenzi. Omunye uyawa, thina sekumele ukuthi senze umsebenzi wakhe. Saru, uthini ngempela? Manje yini engikhulume kabi ongitshela? Umuntu kalila uyawalimala, u-AJ wabese wabona ukuthi asinikeze umsebenzi wakhe wonke mina nje. Usana uswanto ukhuluma umbhedo, kodwa uqinisile into ayikhulumayo. Ulila uyena omoshe yonke lento sekumele thina simsize ngonto. Nenzani nina nobabili la? Futhi ufike nini lo? Senze umhlobiso wegun party. Bamba lokhu kahle. Yebo, ngibambile. Ulila umedem ulimele emnweni. Manje sekumele senze umsebenzi wakhe. Ngabo uAbraham sebuyile yini? Ngoba phela ulila ulimele kakhulu Nkosi yami. Yebo gogo. Ngempela, hayi kuhleke lokho, ayiqhubeka nalokho ngiyabuya mina. Soraswati, yehla. Ngicela wehla ngiyacela. Yebo. Kancane, Durga. Yebo. kancane. Ngiyaxolisa Saraswati. Uyasho wenze yonke lento. Ukuba ubuyile wazokwenza umsebenzi wakhe njengoba bengishilo. Ngaba yikho yonke lento. Anginankinga sekwenzekile vele. Uyashakezwa. Angimazi uthi ukuphi. Ukunini ngimfonela kangiphenduli. Ima kancane. Akeve nenkane. Uyabona nje ukuthi ngiyahluleka ukuyenza. Pho indaba ngempela ngeze kuzongisiza. AJ, ungakwazi yini ukuzongisiza lana? Lila, ungangicela nanoma ilupho usizo. AJ, kodwa Ngikusizile ngithi ngedecoration. Ilokho ke. Kodwa ngifuna ukwenza Akukwazi. AJ, Yini manje? cha angicela ukuthi uzongisiza ngomfanekiso kodwa einwele zami ziyaphephuka lana. Ngicela ukuthi uzozibamba bandla. Uqinisile Lila? Ungangiyeka kodwa ngenzo lo msebenzi. Esinye isandla sakhe senze lutho. Yenza ngaso ke. AJ, ngiyacela. Nkulunkulu wami. Uyinkinga. Khona okunye. Empeleni uhleli manje kule laptop yakhe. Ngizokwenza njani manje? AJ, Yini manje? ucingo lwami luyakhala. Manje kufanele ngenzeni? Ngicela ungicoshele lona bandla. Izandla zami ezingcolile nje. Angiyona iPA yakho. AJ, ucingo lika baba. Uma ungalibamba uzokhathazeka. Awulibambe musukwenza njena AJ, ubabezala wakho lona. Lizocima ulibambe masinya bandla. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.